Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor ke i-channel yenyu Flick sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe elinqanzi phela ngathi kungaqhubeka kwenza ukuhle sicela ukuthole ukuhle enhlizweni yakho ukuthi ulike uphinde usubscribe kule channel sicela ukuthi ukuthole ukuhle futhi ukuthi ungaba umuntu oyimember ye-channel ungacontribute at least ngo-9 rand njalo ngenyanga noma ke ngo-30 rand njalo ngenyanga okanye ngo-99 rand njalo ngenyanga ungaphinde futhi ukuthole ukuhle futhi ukuthi unganikela using the account number khona lapho noma ezinye izindlela ongakwazi ukuthi uyisebenzise ukunikela namhlanje sibheka la uDabo olikali Thabo Bale lithabo the hello pastor ngiphuphe ngikhipha amazinyo but kungaphumi igazi emva kwaloko ngabona ke kumila amanye ngabe kuchoni ngicela ngicazelo pastor iyangihlupha lento yamazinyo I think sekuka 3 ngiliphupha so ulawakhipha amazinyo aphinda amile amanye esikhundleni salawa akade iphumile yabo okupha oluhleke nokho nake singakusho number 1 uma uphupha la uphuma amazinyo kuupha oluhle uma kumila amanye ngoba lusho ukuthi uzobuyelwa ukuzethemba nethemba elikulahlekele mhlophe esikhathini esendlule Izaga 15 verse 19 ukwethemba ombuluzayo ngosuku lokuhlupheka kunjengezinyo elaphukileyo nonyawo olwenyeleyo yabona usho likenzeka futhi ngesikhathi uphupha uphuma amazinyo number 2 ukuba uPaul uhluma kumila amanye olungasho ukuthi lindele ukuthola umlingano omusha futhi ongcono ngemumva kokulahlwa noma kokwaliwa omunye umuntu noma ke suke kuwena okade umlahlile noma umalile bese uthola omunye futhi umlingano yabona 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphuma amazinyo kuba uPaul uhluma kumila amanye olungasho ukuthi ungase uthole umvuzo omuhle emkhakheni wakho ngemva kokulahlekelwa okukhulu okusanda kufika kuwe ukuthi kungenzeka ukuba nesikhathi la khona ulahlekelwa khona kakhulu kodwa ke uzophinda uthola umvuzo omuhle maduze kungenzeka you've lost a position you've lost something but in return bese phinde uthola futhi another position yabo kuyenzeka futhi yabo number 4 ake sithi la uphupha futhi uphuma amazinyo kuuphawu esingathatha njengoluhluma kumila amanye longabuye likhombe ukuvuseleleka kwamandla isibindi nokuzethemba noma kungabuye kusho amacebo amasha awusizo futhi okuzokwenza ukuthi ukwazi ukunqoba ngawo izithiyo uyabona uIsaiah 41 verse 16 bheka ngiyakukwenza ukuba ube isibhulo esisha esibukhali esinamazinyo uyakubhula izintaba uzicolisise wenze amagquma abe njengamakhoba kanti number 5 kuyenzeka futhi ngesaliphuma amazinyo uthola ukuthi ke still kuuPaul uhluma kumila amanye olungasho ukuthi uma usanda kushonelwa ingane noma usanda kushonelwa ingane kodwa kukhona ezozalwa mhlophe kungekudala futhi uPaul ngavela uthola ukuthi ngesikhathi kushona ingane bese uyabamba futhi maduzane uma ukakhulazi umuntu wesifazane yabona kungavela futhi uma ukuthi umuntu usanda kulahla kushonelwa umlingano wakho bese uthola omunye umlingani ngoba lo usanda kushona mhlawumbe umuntu ozilile washonelwa bese uvuka futhi ngomunye umuntu yabona number 6 uma kuyenzeka futhi uphuma amazinyo uPaul uhle uma kumila amanye luyakusho ukuthi uma umuntu usanda kulahlekelwa umuntu owusizo lindele ukuthi uzothola omunye futhi ozoba usizo olukhulu kungenzeka mhlawumbe kunomuntu okade kusiza empilweni bese ugcine kuphela lobudlelwano phakathi kwakho nalowo muntu loyo kodwa ukhona futhi umuntu ozophinda umthole mhlawumbe noma usumtholile ozokade eqhubeke ebe kulosizo noma kunikeza usizo okade ulithola ngaphambilini yabona number 7 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amazinyo kuba uPaul esithathe njengoluhle uma kumila amanye olusho ukuthi uzowuthola umsebenzi noma isikhundla esingcono kunalesi esisanda kukulahlekela kusho ukuthi ngenzeka uma ukuthi kunesikhundla esisanda kulahleka lento isho ukuthi kukhona umsebenzi noma isikhundla esisha nesingcono ozosithola kunalesi osanda kusiluza sanda kukulahlekela number 8 ngenzeka uphupha futhi uphuma amazinyo still kuba uPaul uhluma kumila amanye olusho ukuthi ke
azobuya amandla azobuya amandla noma amasu okucekela phansi, yabo, ungasho ukuthi azobuya amandla okwenza amandla akulahlekele ngesikhathi esendlule. Uma ukuthi kade umuntu onodlame, should ngenzeka you were in the position to terrorize other people and then you were unable to continue with your mission to terrorize other people, noma ukubahlupha. Uma kulahla lawo manje lawo phinde abuye futhi lawo manje uphinde ube umuntu ozoba uhlupho futhi, ngoba lawo mandla lawo maso ayabuyisa ka 3 verse 14. Kukhona isizukulwane esimazinyo aso ayinkemba namazinyo emihlathi angomese bokuqeda abampofu emhlabeni nabasela phakathi kwabantu. Azivale ngokuthi number 9 kuyenzeka futhi ngisathe uphupha la uphuma amazinyo kube uPaul uhluba kumila manje lusho ukuthi ke kade uphonse ithawula mhlawumbe kumuntu kwezothando noma entweni ebalekile, kodwa uzophinda uthola omunye umuntu noma uzothola utho olungcono kunakuqala, yabona, kungekudala. So besibheka la ukuphupha lamazinyo ephuma phinde abuye. Sase sithi no, asikuhlahlelele lento, senze ibe ngama point izokwathi we understand. Now you can fit somewhere la lo sesikushilo. Siyabonga. Be blessed.